Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi news, Maskandi updates. Izolo Khuzani, Maskandi artist, wenze live video echaza indaba yokuthi umncintiswano wakukhozi FM we-Song of the Year, ngicabanga ukuthi i-Song of the Year kodwa kakhulu asizuyingenelela because kuney'nkinga ey'khona and lezi nkinga kudala zikhona. Kuqale la kuba khona namahlebezi ukuthi umphathi kanye Khuzani bayazwana ngendlela thile kwamahlebezi, okusho ukuthi lento yahamba yamenzela ama-challenges amaningi. Umphathi ke usephume nento yokuthi akuvotelwe ingoma ejabulisa abantu, hayi umnikazi wengoma. Wayichaza ke naleyo nto. Shuthi ke ubona ukuthi nje mayiqhubeka noKhozi uyena kuphela ozolobe ehlukanisa unyaka because unamandla yena. Into ke yale video nami ilena yokuthi uKhuzani uchaza ngokhozi FM. Mina ke ngikhuluma ke sesiyaxoxa ke channel Nkosi yami asithukane. Ngiphinda lawo amazwi okuthini thina silase umphakathi siyabalandeli. Eyethu into siphelezela emuva ngesupport. Akwazi ukuthi ngisuke mina ngumlandeli mhlambe kaKhuzani noma okaMthandeni ngikhulumele i-office engakaze ngene kulona. Kodwa uMthandeni uKhuzani as an artist uza kithi asichazele ukuthi ngisebenze kanje kwasikonakala la konakala la. Niyabona ukuthi ziyancipha inkulumo Nkosi yami. Usuhambe phambili uhamba umemezela uKhozi, umemeza into ongayazi, ama-files oKhozi awuwazi. Nangu uKhuzani eyikhulumela ukuthi ube nenkinga noKhozi. Kuthi makuvela indaba because unama-files ezinto ongazazi, uhambe phambili ukhulumela i-office ongalazi. Manje sizwa ngobani? Ngomnikazi wengoma, nge-artist, ukuthi ukusebenzisana nale radio station kuhambe kanje. Ungaze ngayisola we guys ngama-video ami last year engawadelete ngisaba inhlamba kahle kahle. Inhlamba ayingikhululi, angiyithandi nje. Into engayithandi ngivele ngibone ngathi siyangcolisana. Yingakho ngingayifuni kwi-comment section, ngincamela nokubhlokha. We guys, last year sakhuluma kwakuyikho futhi indaba ye-Song of the Year Ukhozi FM. Angithi ngesikhathi ngithola ama-comment ila ngaze khona ukuthi siyaqhubeka siyaxoxa. I-comment nginikeza umqondo ukuthi i-video elandelayo ngiyeza kanjani ngoba si-addressa ini. Yonke lento sikhulunywa manje iletha sibanga last year. And nakhona last year sixoxa sasingalwi. Into nje sasisho ukuthi sekwamandla umnikazi wengoma, sekwamandla e-artist as i-brand ukunengoma. Basithi into Song of the Year ayisho ukuthi i-best artist. Sathi thina lento izolimaza lona uKhozi. Ukhozi lona luzohamba nayo imali eningi ngoba namanje uKhozi lihamba nemali eningi ukunale ebuya kwi-artist. Ilento sasifuna ukuthi siyikhulume kahle izwakale ukuze senzelani, senzela ukuthi ne-artist isizakale, bengawini bodwa. Asixabani noKhozi, phela nathi siyakwazi ukubala, sayibona futhi izinto, asakhi futhi impi. I-artist uKhozi lingathi lona lenza u5 million nge-artist kodwa i-artist ithathe 1 million. Ifele yonto. Manje inkinga kubi nokurobheka ungakwazi ukuphumela obala, ngoba manje ngesikhathi urobhekile ungaphumela obala lento isesale nini nayo lento beniyiphoqa. Ngoba phela nina into yenu ukulaya, kanti thina silapha kutheni akwenzi ubulungiswa.
ubulungiswa luthini Ukhozi maliqoqa kakhulu imali ne-artist ayisizakali kakhulu ngoba phela manje into isime lapho bayenza kanjani-ke lento yokuthi Ukhozi bona-ke sebeqoqile besize ki-artist besizakale kakhulu ngeke Ukhozi lihambe liphoqa abantu lithi DJ lapho faka le ngoma nani lapho dlalani le ngoma akusenzeki-ke lokho zishayisana lapho-ke iy'nkomishi ngabe kushayisana iy'nkomishi kodwa izinto ziphambana lapho ngoba phela Ukhozi selithile ukuthi nangu nansi inyama yethu idayiseke inyama iphele beyithathe imali inkinga manje ukuthi eyenu lento sekweyenu sebehluleka ukuthi beyenze kube eyethu ngesikhathi beyenza kube eyethu bathuma ingoma iyathumeka yini ingoma ila sesibuza khona ukuthi ingoma ayiveli ngani laphaya nalaphaya ngoba phela manje mase kuphuma imicimbi ayisadlalwa ingoma hawu nawo ama-big events kwenzakalani kuphathelene no-music ujabula abantu iphi le ngoma nakhona lapho kumaskandi iphi le ngoma kuyabizwa ama-awards iyangena i-category yomaskandi iphi le ngoma kanti isivinjwa yini ingoma yilaba bona laba bathi bayalayo sebeyahluleka ukuyala kwezinye iy'ndawo ngoba phela uma bezosiyala ngevoti siyaleni-ke nakumanye ama-radio station siyaleni-ke nakuma-awards ngoba phela ngithi niyakwazi ukuphusha into niyayiphoqa ukuphusha nokuphoqa akufani kodwa Ukhozi lona lume ngani ngento yokuthi siyamazi asiphakamise yena ngoba masiphakamisana sizosutha lusutheke Ukhozi ngesikhathi Ukhozi lusuthile nawo ama-summer-30 kuma-summer-30 ayidluli ngani ingoma ihlukanisa unyaka ukudlula nje kwi-screen khulumani into ebengizoyigcizelela ileyo ukuthi umlandeli angithi umlandeli umusukuzenza i-artist umlandeli musukuzenza imenenja yakho Ukhozi asizwe ngabo ukuthi iy'ndaba zabo zime zathini mase sifuna ubulungiswa why wena uney'ndaba unenkinga nale artist engale usufika nokuthi akawahloniphi izinto zokho akahloniphi izinto wegazi laba beney'ndaba ezinde kakhulu ngisho nangalo Ukhozi kuyimanje yonke lento ade beyibala ukuthi unje sizwa lapho Khuzani eyichaza kwi-live yonke lento wegazi kodwa niyibona ukuthi ezinye izinto ziyazenzekela kahle kahle bengizokhuluma ngokuthi umlandeli akabe umlandeli afune iqiniso ekuthandeni i-artist kodwa eba nalo iqiniso ungabi nama-files ezinto ongazazi kuyimanje sesine-picture ehlukile ngobudlelwane bokhozi FM nokhuzani sengicishe ngafaka umthandeli kulento sine-picture ehlukile ngoba wena ezumlandeli uthi yonke into ihamba kahle yonke into ihamba kahle kanti manje sesizwe ukuthi bebemvalela ey'ntweni ey'ningi sizwa ngobani ngomculo esitshela ngani ngomculo wakhe ziyancipha iy'ndaba sikuleyo nto ngoba lapha lasitshe vele uyadelela vele unjani nokhozi kwathi ufike nini lapho wena sesifuna ukwazi kanti ubani abafunza lezi ndaba lona ufika nalezi ndaba ebachazele njengoba besuke beyichaza ku-comment section ubani noma uyilandela yonke le micimbi uyihambe zonke lezi ndawo ukhona e-backstage uyacollect ngoba bavele bephenduka iy'ntatheli manje uyibuza ukuthi yindaba uyintatheli ku-comment section ungaveli uwenze kube umsebenzi wakho nje lo uyizamele kube part-time uzenze i-part-time job iy'ndaba ey'ngaka nizizwa kanjani-ke manje emva kokuthi ubhuti Khuzani echazile ukuthi kukhozi ubenza nje benze nje esabazame benze nje and lokho nikuthola manje wena usutheni ngokhozi Ukhozi FM olwabantu akulona lomphakathi othile akulona futhi olukamaskandi
olwabantu. Yikho into mayingaqondile kuzodingeka ukuthi bephendule abantu. Akulona futhi le artist ukuthi kuyenzeka kube khona ama-friendships, lokho akusiyo inkinga. Kodwa i-radio station eyabantu. Uma abantu bengasajabule, Ukhozi luzophendula abantu. Aluzophendula ama-Red Nation or luphendule i-Blue Nation or luphendule Maskandi fans, lizophendula abantu. Yikho besibuza ukuthi Ukhozi FM ithini into yenu? Akusiwo umshosha phansi womkhonyovu lento eniyenzayo. Ngoba phela bona bezenjani bayaphoketha. Uyagcwala ubhasikidi wabo. Mase ugcwala ubhasikidi wabo okusho ukuthi bejabule bodwa ngoba kwabanikazi bengoma labo abahlukanisa unyaka siyabona ukuthi khona indawo bangajabule kuyona sebesaba ukuphumela obala. Cha phela sisona ingane kakhulu. Kwabona abahlukanisa unyaka khona la bangajabule khona baseba ukuphumela obala. Ngoba phela mase kubuza ukuthi nirojwe kuphi? Ngoba Ukhozi phela mase lithe nansi ingoma selishilo lona ukuthi iyehlukanisa unyaka. Ukufunza abantu ngenkani, ngeke ufunze abantu ngenkani into abangayidli ngaleso sikhathi. Mabethi nje siyabonga, bathi siyabonga. Mina kodwa bengizonikhumbuza ke balandeli ukuthi thina simkuyisupport. Mase kuvuka izinkulumo sifuna ukuqhathanisa ke sithole iqiniso. Mase kuthi umona gayizini ncikisana. Umona lo onikeze nina izinkulumo zasema-ofisini asokhuzini ningakaze nihlale khona. Ngoba benithini nivimba umthandeni asafihli phela. Umona onenze naba nezimpendulo ngokhozi ngoba nenzani nivimba umthandeni. Nami uzoyithini ngokhozi ngifuna ukufakaza. Yonke into ngifuna ukufakaza. Ngisho Ukhozi yena wenzile uhlalaphi wena kwilona e-studio nama-artist ukuze wazi ukuthi abekeni phansi kwi-planning yabo uhlalaphi nabo. Cha, uhlali nabo. Sufuna ukuchaza lapho ku-social media yena vele yena uphakeme vele yena uyadelela akafuni uhlalaphi nabo ne-management ye-artist ukuze bazi ukuthi sesenze u-1 2 no-3 no-5 sahlulekala. Yikho sithi ayinciphi indaba kuphakama umsebenzi ngoba umsebenzi esushayela ihlombe thina. Lena ukuthi ukuthini abadile nazo njengama-challenges abavukela emsebenzini. Ngoba ngisho usuyikhulumile into ende uyi-artist, inkinga yethu isithini, ingoma yakhe ithini ngoba sizosupport ingoma yakho mawufike kithi waba umculi. Usunayo indaba ende. Kule ndaba ende ke sikusupporta kuphi? Ngoba manje makuzoba izinkulumo nje esingazazi ukuthi iphelela laphi, kusizaphi, kukusizephi. We guys, ngiyisola nje ngokuba yigwala. Ngidelete ama-video ami. Ngabe nje sengithi repost. Sisho ukuthi ke Ukhozi lithini manje sasithini last year. Kusefana yini? Aphi amanga? Ngoba phela khona into ozothi uthi unayo. Yazi into ifana nanokazi ngazesibonelo esiseduze nakho izikole kuno distinction angithi kuno A+ avela uthisha yena athande le yangane akayazi kodwa ukuthi iphasa ngo-C. Sekubiza ukuthi izingane azizoma la entweni ethile zirepresent i-project. Uthatha ingane yazi kahle ukuthi ama-marks ayo o-C bodwa uzoyifaka ko-A+ ko-distinction. Uyiphusha ngani le ngane ubuyazi ukuthi ayiqualify lana? Ushiya lezi ezino-A+, ezino-distinction ezizothi mayiqhathwa nezinye uzwakale nokukhuluma, uzwakale yena ufuna le yakhe ngenkani ngoba eyithanda. Uyizibone leyo nto
senze njani sesikafika estage esikhulu seziyabeka ke ingane ziyaqhazwa mangabe i-debate mangabe zithini zipresent phambi kwezinye sekuloba ukubuza kuthiwa kanti lona ungene kanjani kulezi ezinye ingane zikhulume lezi ezinye ngokuzethemba zizwakala ukuthi into ezikhuluma ziyazi le yakhe siyangingiza uyifake ngenkani la engaqualify khona badliwa yileyo nto ke uyifake ngenkani lengane ethisha uyayazi ukuthi le iphethe C laba abaphethe distinction letho omunye uzoqhaza abantu abafanayo lento eyenzeka lapha mase kubizwa ama category kuthiwe lena song of the year kungena into eyodwa equality yakhona ilethwa yini song of the year ndawonye ukuthi nala kuma platforms athile aphathelene no music ziyasha izinto ehambisana ukuthi lana sine song of the year lena ke ephoqiwe inkinga yabo izoba nento ya 5 minutes umlando ka 5 minutes umlando wa 5 minutes usini sonqamlile unyaka nasenathula lapho ngiyaxolisa guys ngingaze ngikhulume edlulele nomunye engaze ethathe ngesinxele ethi ucabene nobhuti Khuzani yo ngosiyami ayikho into engathi mina kumaskandi ngendlela esiwazi ngayo kusuka kwawo nalawo khona uKhuzani akayenzile as artist ayikho masithatha umlando amaskandi kusuka kwakhona laba bawuqalile bafika ngemuva baba neyabo ipattern engathi akayenzile kodwa angifuni ungikhulumise iphutha uthona ngithi ke ingoma yakhe liyaya kwakuyi song of the year yaba yi song of the year ngokuvotelwa nokwetitle yakho Ukhozi FM kodwa ngenye into cha angikwazi ukuqualify kodwa mawuthi ngikhulume ngoKhuzani as artist kumaskandi music efikele indimeni kamaskandi ayikho into engathi akayenzile engaba umlando wakhe ayikho ngoba sekukuningi engikubonile kwenza okuhle futhi nangendlela asebenza ngayo uyazinikela ekusebenzeni kodwa le song of the year angifuni ukuqamba amanga ngishintshe ngithi i-song of the year i-value yakhona iyehla kodwa kube kuthiwa i-song of the year abasho ke enye into ubengasho ukuthi i-song of the year ngoba phela ukuthi i-song of the year iyona ngoma enkulu leyo asikwazi ukususa manje sishintshe ngaphandle kokhozi maseluna leyo ncazelo ukuthi akuseyona i-song of the year ngalendlela esazi ngayo beyibeke bona ngendlela esizwayo ngoba phela mabethi ivoti inamba pho ziyephi after ingoma isiwinile ziyephi inamba hawu ningadlali ngathi guys ningadlali ngathi nami futhi ngeke ngidlale ngani kodwa mawuthi ngikhulume nge-artist uKhuzani hawu phela ngashilo ukuthi ngihleli kule side ngingabuki ezinye indawo ngoba ngasuthi nangu umculi amaskandi ovelele kuyena nasematekisini futhi kunjalo mina konke ama-long distance engike ngawahamba angisho ukuthi odaba bakhona abacheme noKhuzani ngoba bemdlala uKhuzani esihambe size siyofika lesiyakhona kodwa sekushintshile manje sengize nganaka kathathu ngathi hayibo ikhona into engasekho right ke mhlambe ngoba indlela eyodwa lengisuke indlela eyifanayo lezi ngihamba nge-long distance kodwa kwashintsha angilwi-ke ne-artist Nkosi yami angilwi ne-artist asisiyayisapotha siqhubekele phambili nomsebenzi wakho omuhle futhi nakho lokho ukuthi nje abe yi-brand kanje kukhulu into ayisebenzele kodwa manje hayi ukuphoqa hayi guys ukuphoqa into ongasiye yakho iyo lento yenza ukuthi kuphoxe ezinye izinto kube namahloni ngoba manje sikunika into okungayona yakho manje yabona injalo ke into manje siphoqile
And mase siphoqile sekufanele sibe ney'ndaba ey'ningi esiy'bekayo ukuthi hhayi uyacindezelwa, hhayi bayamjikela, hhayi banoma ha. Ilento futhi ade yenzeka ngayo iParis ukuthi uvele kwaphuma iy'nkulumo ey'ningi ukunokuthi sifokhase kwingoma. Ngaba nombuzo-ke mina ukuthi okay-ke yonke lento eshoyo-ke sithi i-valid, ingoma ithini, uyizwile yini noma awuyizwanga? Ngoba le kwenza ukuthi ungichazele izinto ey'ningi ukuthi angifuni i-behavior yakhe oyaziyo, i-past yakhe oyaziyo, ngingenaphi kwi-past yakhe. Ngoba kunengoma manje sekuthiwe le ngoma ila and le ngoma ivele iyona ngevoti ngaphandle kwevoti. Yingakho siyifaka kukhozi ukuthi nina nithi nibona kanjani, ngoba ikhona indlela esixoxa ngayo noKhozi FM be-radio station. Usuyafika-ke umlaleli ufuna ukuthi ube ubani konje, umama lo wakuKhozi FM, usisi ngingasho ukuthi umama bakithi, usisi wakuKhozi FM, ufuna ukuthini wena? Ufuna ukuthi ube wuye. Isithunzi-ke somsebenzi wabo kuyikuphi? La kunama-questions amaningi aphuma kumphakathi. Ngapha umphakathi ngeke ungabuza. Makwadideka ngisho gogo, wadideka ugogo wathi ugogo, hawu iyonani ingoma isihlukanisa unyaka le? Angivale futhi ividiyo nje sengiyithatha ngwesinxele, kanti cha angikho ngesinxele, ngiyafisa nje futhi nalokho kugqame angikho ngesinxele. Enye into engiyeke ngize ngihlale phezu kwayo ukuthi uzenzele izinto ey'ningi uKhuzani futhi usazozenza ey'nkulu. Kodwa le Song of the Year, hhayi yena nabalandeli bakhe basigila. Kodwa into engiyibukayo ukuthi nje ngathi bagileke kakhulu-ke abalandeli nayo uqobo. Ngoba phela manje kunezinto la asala khona enale Song of the Year. And le Song of the Year ibizwa kwaze kwanqa kwamakani. Kodwa-ke lokho-ke akukho kuhle. I-behavior embi ayifuneki guys, ayifuneki. Yes, abantu bafikile endaweni yobumnandi bazojabula, okungcono-ke abamane bethule bengalimazi i-artist. Angimane bethule kuma ukuthi abamuzwa osese-stage ngaleso sikhathi, hhayi into yobuxhwanguxhwangu sebeshaya ngamakani. Kodwa nalokho kwakuyi-message futhi yokuthi nenze njani Ukhozi FM, yini leniyenzayo. Hayi angivale le video siyinde niyozwe siyadina le ntombazane. Bye.